kude. Ngothenzo basemncedile. Sifunda incwadi yamaHebheru. Sifunda u-13. Kodwa ozomfundela ukuze sinamlele aqale kuyena futhi u-13. Kusho ukuthi uchapter 13 verse 13. Amen khona. Amen Bani. Kuleka kanje. Masiphumele kuye ngaphandle kwenkamba. Sithwale ihlazo lakhe. Ngokuba lapha asinamuzi umlilo, kepha siyawufuna uzayo. Masinikele njalo uNkulunkulu ngaye umhlatshelo wokubonga. Okungukuthi isithelo sezindebe esivuma igama lakhe. Uyinkosi nomusa uNkulunkulu wini naphakade nasekuseni izwi lakho osisemile. Inhliziyo ethindeke kuwe siyalangazelela suthi sikulangazelela phansi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Leyo phumela kuye ngaphandle. Ilandela izinto eziningi ezilabangela. Ekhuluma ngokuthi abapristi uma ngabe beyonikelela abantu, beyobanikelela izono zabo abazenzile. Kwakuba nezilwane ezihlatshwayo. Bona-ke abapristi bese bengena negazi endaweni engcwele. Lelo gazi lalezo zilwane liyokhulumela izono lezo ezenziwe abantu abazonikelela. Bese kuthi idumbu zalezo zilwane zona zingangeni endaweni engcwele. Bese ziyoshiswa ngaphandle kwenkamba. Lana-ke leli verse esifundayo lithi asiphumele ngaphandle kwenkamba, ngoba naye uJesu wahlupheka ngaphandle kwenkamba. Yini uJesu ehlupheke ngaphandle kwenkamba? Ukuthi ukuze igazi lakhe likwazi ukusingcwelisa thina esikholwa kuye. Amen. Lithi-ke leli verse siphumele ngaphandle kwenkamba. Amen. Uma ngabe sifika ngaphandle kwenkamba, siyayihlanganisa naye ekuhluphekeni kwakhe ngaphandle kwabazalwane kwenkamba. Lento isho ukuthi masifika ngaphandle kwenkamba asifani noma sikhuluma nabantu. Uma ukhuluma nabantu kwesinye isikhathi uyotsho ukuthi ngehlulekile la nala kuba naloko kwesaba, kodwa masifika kuyena ngaphandle kwenkamba. Amen. Sifika sisho into obengeke uze wayitshela muntu. Uyihlanganise naye ukuze yena akwazi ukuba angcwelise ukuphila kwethu. Haleluya. Haleluya. Njengoba izilwane zayishiswa ngaphandle, naye waphumela ngaphandle ukuba abonakale elahlwa. Lithi leli verse nathi thina
asiphumele kuyena ngaphandle. Amen. Masifika ngaphandle sifika lento yokholo bazalwane ngempela iyosehlula ngoba sehluleke ulandela indlela yokwenza. Kahle kwesinye isikhathi siyeke siyibone inzima, siyibone yesinda, kodwa mangabe ulandela indlela yokwenza ayikho nzima. Amen. Impilo yokholo ihambe ikufake la ushayeka khona, kodwa uya kuyena ubuya ungasafani nangesikhathi uhamba. Lento yokuya kuyena ikwenza ukuthi ngisho imuva lakho bakwethuke kulona wena ungasekho kulona. Ngiyakhuluma. Uma ngabe ungayazi kahle lento, uma ngabe bekwethuka ngemuva lakho ufutha ihlathi, abanye ungabakhulumisi, abanye ufuna ukulwa nabo, ikuthi awuyazi indlela yokwenza. Kodwa uma ngabe uyazi indlela yokwenza bangihlanganise naye, bathi bekhuluma ukuhleka ukuthi bakhuluma ngoDlamini omdala, abakhulumi ngoDlamini owaphuma waya ngaphandle kwekama wayovuma ukuhlupheka noJesu. Ngoba labo bantu ababe besafana. Ayibonga. Amen. Haleluya. Yingakho ngithi indlela yokholo ibonakala inzima kwesinye isikhathi, kodwa uma ngabe silandele indlela yokwenza, ngiyakutshela wena singahamba sishone ngale. Uze wafika la ufike kanjani ulandela indlela yokwenza. Kumela ngaphandle kwekama. Uma ufike ngaphandle kwalo, hayibo uma ngabe kade umuntu alwayo ufike uthi ukuthi ngehluleka. Uma ufike khona awulokhuliswa. Amen. Ubanjani bazalwane? Awulokhu ukhuliswa kuthiwa wena ngalelalanga kwathini uthathwa indaba yakho ifakwe ngaphansi kwegazi bese uyangcweliswa wena. Yingakho ngithi uma ufunde indlela yokwenza, abantu abakwethuka ngezolo lakho awunankinga ngabo, akunasidingo nje sokuthi lokhu baphendula uzama ukuyidefenda ngoba indaba yalunga. Kodwa uma ngabe ungayazi uyalwa. Uthola umzalwane sesakholwa naye ubani iminyaka, kodwa uma ke kwakhulunywa ngezolo lakhe akashunqa ukuthi komkhetho. Yini kwashunqa kangaka? Akayazi indlela yokwenza. Saphumela kuyena, safika sahlangana naye, safike sayihlanganisa naye. Yena wayesethatha igazi lakhe wasingcwelisa. Uma bekhuluma ngomuntu waleya minyaka awusabalwa lapho, kodwa ayikho into ebuhlungu njengokukholwa ungazi ukuthi wenzani. Kodwa kumnandi fana nalento engiqale ngayo ukuthi imnandi impilo yokholo, uthi kuyafiwa noma kufiwa noma ngifa ngekhaya. Amen. Leyo nto yenza ukuthi noma ngabe izwe siphila kulona liyesabisa, wesaba uhafu ngoba inyama ihlala yesaba, ukuthi kodwa mase kufike la bengibamba khona bazongikhipha endlini abakwazi ukuyibamba, ngiyakwaba ngeke bayibambe. Amen. Leli verse liqhubeka lize lithi into edala siphumele ngaphandle kwekama ukuthi siyofuna umuzoza. Abangawufuni ozayo abayihluphi ngokuphumela ngaphandle.
Mawukhuluma nabo bathi kazi naze navelelwa kazi kwakwenze njani bona uba abazi ukuthi hayi ngoba sixakekile noma sadla izono kakhulu sifuna umuzo zayo. One saphumela ngaphandle yafike yalunga indaba yethu esiphumele ngaphandle. Ike ngicabange nje mina ngase ngalulekwe kwayekwe ekhaya kwayekwa kwathiwa sekubonakala khona kwafika lo owamenyezela ongayeki ngasondela kuyena ngaphumela kuyena. Uma ngifika kuyena watshintsha izolo lami wangenza ngaba omunye uDlamini ongasafani noDlamini olale ewuyena izolo ngoba mawuke wafika kuyena ufani nomuntu engakafiki kuyena. Awufani. Into futhi eyesibili engiyithanda ngayo akafani nathi. Thina mawuke wehluleka sikubale kwehlulekeni yokuyofa. Ngiyakhuluma. Futhi sishumayela nangawe sandisa intshumayelo. Amen. Amen. Kodwa yena uhlala esilindile ethi ngisekhona. Uma wafunda indlela yokwenza wafunda ukuhamba madoda ngithini namhlanje ngithi wafunda indlela yokwenza lithi iBhayibheli abayifihlayo ngeke baphumelele. Abayifihlayo kodwa uma sebefike kuyena ngaphandle kwekama bazivuma bayophumelela. Impilo yokufika kuyena ikwenza uphila impilo esobala. Uphile ungagugu ayikho into ebuhlungu njengokuthi uphile usifihlile. Amen. Ngoba into yokusifihla ikivuke usetafuleni elihle elimhlophe endaweni ephakeme avele akunyathela unyawo lokuthi uvele ukuthi wena ubani. Ubone bonke abantu bephuma benoya amakhanda kuthiwa hey uyazi benginamazi ngibone ngenye indlela baphuma abantu bedumele kade bekwethemba baphume bethi uyazi ngibone yesinye isithombe namhlanje uyazi bengicabanga ukuthi bishop kanti naye uyabo uhambe nezinto ezifihlayo. Lento ohamba uyifihlayo lunosuku eyovela ngathi futhi mntayivela ngeke ivelele kumnyameni iyovela etafuleni elihle elithi wena indlela yokwenza yawehlula. Kodwa lalela lithi iBhayibheli oyivuma ishiye. Ikona ngithi akafani na oyivuma senzele bazalwane angahlali zona. Ayivuma ishiye bakubale lapho kanti suyishiyile. Amen. Bakubale khona ngoba babantu kodwa kanti wena sozefekani. Lento bazalwane yeza ukuthi njengoba sihamba uyabona njengoba sihamba siyashayeka akekho futhi ongashayeka. Abanye bashayeka ngezinto ezibonwa ngamehlo ezingeke zacashiseka kodwa abanye bashayeka ngezinto ongeke ukwazi ukubona kodwa bashayeka. Kodwa mangabe uyazi indlela yokuba sinendawo yethu esithi masifika kuyona yile abazalwane abaqala ukufakaza ngayo bathi athi noma izimo ivuka asinandaba kunento eyodwa esiyaziyo ukuba esihamba naye uthe uJesu kuyoba nani kuze kube sekupheleni kwezwe ngeke asiyeke angeke ashiye. Masike safika kuyena sifika umuntu ongashiyi. Bayashiyana abantu. Kunabantu obathemba batshene zonke imfihlo zakho kusasa mhlawumbe beqhumbuza kuthi imelwa inhliziyo wayitshena abantu
mhlazane bekujikela bekushiya bayokushaya izinto zaziyo. Amen. Kodwa uJesu lo engikhuluma ngaye akafani nabantu. Akubonge igama lenkosi. Uma sifike kuyena ufika kuyena ukhala ukuthi ngishayekile nehlulekile. Ngiza kuwena ngoba wena uyisixazululo. Akuthatha hambe nawe. Ayibonge inkosi. Ngikhuthaza ukuthi asijwayelane sisondele kuyena ngaphandle kwekama ngoba uphelela kashodi ngalutho. Uyabona abantu abangayazi lento bazama ezinye indlela zokuyilungisa. Bazama ezinye indlela zokuyilungisa. Abanye bahlezi la ngaphandle bathi asinandaba siyafana nje namakholwa futhi singcono thina kwathini basibalela izinto ezikanti abaziba asifani. Ukuphumela ngaphandle kuye uJesu akufani noma bangathi kuyafana ake ngitshela akufani. Sinewundlu lahlatshelwa thina. Abantu ababekhonza kuthabalakela babephoqa ngey'ntweni kodwa sinewundlu elahlatshelwa thina. Lakumana isigezi lasekuhlala thina. Lahlalela ukubusa njawuthethe. Uyabona umzalwane wona ekhuzwa bengakafika abanye abantu akhulume lo ohlala ngithathe angiyifundi lento oyenzayo iyeke ngoba bathi abantu bekubona vele usuke kade enkuzi. Ngizodwa sisondele kuloyo. Ukhuziwe impela nabantu bakukhuza nomoya ngcwele wakhuza. Ngizokhumbuza ukuthi lingakashona lesibuyele kuyena. Uyena yedwa owethembekile. Uyena yedwa oweqiniso. Uyena yedwa odala ukhuthazele amehlo ethu afuna omunye. Idlevesike yingoba siyawufuna umuzozayo. Incwadi yesambulo ithi yowehla uhlotshisiwe. Uma kukhulunywa ngalowo muzi kukhulunywa ngezinto eziningi ezinhle ezikhuluma ngomakhothi ongenambimbi. Angisho lo wamoguga ngisho umbimbi ey'ntweni zakamoya. Tholakala ungenawo. Sifuna ozayo oyofika uhlotshisiwe. Yinye phela into yokuhlotshiswa ungamkhohlwa uphumele kuyena. Into esilimazayo ukuthi suke sitshe ndawo sesihambe kakhulu naye. Uzodlala umenze umdlalo. Wasihluphekele. Ungakhohlwa ukuthi wabanjani. Wasihluphekele. Esihluphekele ukuthi thina izinto adlule kuzona zibe ngcono kunaye. Amen. Uthina ndakekho sayobethelwa ngoba wabethelwa. Amen. Amen. Njengoba ngilokhu nginento yodwa nje ukuthi ufunde indlela yokwenza ukuthi izwi kaNkulunkulu masifika la lithina abantu bengakakhulumi lona lithini qala. Ngoba uyabona mhlanje imbono yabantu miningi nabachazi beBhayibheli baningi. Omunye uchaza into ezozwana naye nomunye uchaza enye into ezozwana. Kodwa nje ulibheke lokubuyela kulona uthi inkosi noma ngingazi kakhulu kodwa ngazi ngendlela ofuna ngazi ngayo wena. Ubuza umuntu ongeke awedukise ezinye imfundiso la seziyedusa. Kodwa uma ngabe ubuza kuyena ngeke akweduse ngoba kuyindlela leqiniso. Waphumela ngaphandle kwekamba abe indlela leqiniso bonke abahamba naye. Moya ubuza kuyena ngisho yingako lithi iBhayibheli ngisho abayihula. Kodwa uma ngabe bazi into eyodwa nje ukuthi bahlangene naye ngaphandle kwekamba alibonge igama lenkosi ayihanjwa abahlakaniphile kuphela. Nabo bayayihamba. Kodwa nabangathi-ke abacacile lithi ngeke beduke yini
bengeke beduke uyabasiza kuba babone indirection. Hayi ukuthi siduka ngoba sazi kakhulu uyena osizayo. Uyena usiza abaphumele kuye. Asambe sekuye sigxile kuye ukuze singalahleki. Sisensukwini zokulahleka, sisensukwini zokweduka, sisensukwini ezimbi ngendlela emangalisayo, kodwa ukuhamba naye kukwenza ukwazi ukubaba lokhu bekubona uhambile. Uhamba kanjani? Uhamba ngoba wazi yena. Ngizothi bazalwane asihlaleni kulo esaphumela kuye. Uyabona lo wakwenza wakhuluma nomuntu wakuthe ngeke uphinde ukhulume naye. Waphinde wangena kulo wamuzi lo wayawuthe wena engeke uphinde ungene kuwona, wazibona sewuphakathi kwana. Ungamvumeli omuntu bese kukhumbuza. Ni right? Amen. Is that right? Amen. Is that right? Ungamvumeli onjani? Omuntu bese kukhumbuza kwakuvele. Ngoba usuke efuna ukuthatha kule position okuyona akuyise emveni lakho uphila kulona osowadlula kulona ngoba siyadlula kulona. Kodwa mawuke wangayibona indawo yokwenza uyigcina sewukhona ukuthi ngimbona nje ngisho ukwenza kwakhe. Mangabe sihamba la sibheke kuya komgama lenkosi ukwazi ukwenza into inyama yakho engeke ikwazi ukuyenza kodwa uyibone ukwazi ukwaze kanjani. Sibanibani waphinde wakhuluma nosibanibani ukwaze ngoba usuke wayabye enhlizweni yakho wangalangazelela kakhulu isonto lakini. Walangazelela usuku oluhle lwabantu abagezile. Labantu abagezile. Yabo njengaselendlini ngeke singeke nango-8 zonke insuku. Ngelinye ilanga kuyafika kuthiwa abasekho abantu. Ubafundi uthi laba babe bangumsindo njalo laphaya kulo mgaqo wakadlamini basekhona kuthiwaya basekho. Asekho insimba, wasekho amawejipa, angasekho sukumatha bonke igama lenkosi. Sekukhona abahambe behlabelela beshumela njengodlamini kodwa befihla iphambili. Nabo labo bayobe bekhala ngoba bayobe babaluzwe yithuba. Bahambe indlela ende ngoba le ndaba inandaba ukuthi ubani makufihleka uthi le ngofanayo uzofanayo bese uyapha ekugcineni. Silindosuku siyawufuna umuzi ozayo, siwulangazelele. Amen. Ingakho-ke siphumela ngaphandle. Leli verse abasho njalo bayavuma ukuthi abanawo umuzi omile. Ngiqale ngayo lento ukuthi umuzi lo ngimi ngawo lo Dlamini mbona akamile kuzibe phakathi uvela hamba kuthiwa ungena esibhedlela ekhwehlela akabange sabuya. Kodwa ukhona. uDlamini oyemzini lo esiwulangazelelayo. Siyawufuna zayo. Amen. Siyawufuna, siyawuthanda, siyawulwela. Kwesinye isikhathi kunezinto ezithi yeka kwalento yokukholwa bangadlulena sebedlala ngawe ngoba wasubathi yakholwa ulalela ungavumi. Sifuna umuso, sifuna isiphethwe esihle. Silwele nawe sisabalazele. Sesizodandaza kodwa mnene ethi lento iyokwenza ungayiyeki. Ngoba uma wayikhohle
hayi baningi abakhulumayo futhi baningi abafundisayo. Nawe uma ngabe ungayazi indlela okwenza ugcina sewudideka ukuthi kahle ngangiqale ngendlela okuyiyona noma ngangaqalanga ngendlela okwakuyiyona. Uma bekade ukugijima nabantu ugcina usale ehlahleni, kodwa ukubangelela kudlo owaphumela ngaphandle kwekambo wabamba kuye, alibonge wahlanganisa naye, akayivumi ngoba akasiyeki sibe inhlekisa.